malume. Hayibo. Yaphila kodwa. Kuyaphila hlala la phansi. Ngiyaphila la ekhaya. Siyaphila mshana nami. Hey. Isazani. Wena uright kodwa? Hayi ngiright, nina njani? Hayi ngcono uright. Nathi siyaphila nje ububona nje mshana. Hayi ngcono ke bengiphile ngithi angizomqalaza nje. Side isikhathi. Hey kade wahamba uyofunda phela wena. Waphaseka kodwa le enyuvesi. Hayi kwaphaseka malume, kwaphaseka ngoba nje isikhuluma ngiqedile sengineminyaka emibili ngifuna umsebenzi, inkinga ile ukuthi umsebenzi awutholi. Hayi kodwa khulile ungakhathazeki mshana uzothola umsebenzi yazi. Asithemba kanjalo nje nami senginalo lethemba ukuthi mhlawumbe ngoba ngibuyile kuzoba khona ushintsho oluzoba khona ngoba ngila ekhaya. Hayi bazojabula nabakini bakunike imisebenzi khululeka nje ungakhathazeki. Mhlawumbe ngivuleke inhlanhla untata ahamba. Hey kade wahamba bengithi phela mina siwashona kudala le eThekwini. Kanjani kodwa nina ningezwa? Hawu besizozwa kanjani mshana ngoba phela asinamafoni lana siphila impilo yakudala. Hayi ayithuthuki shem le ndawo yangakini. Hawu ngisuyathisa ke manje ngoba wena usunama degree le onyuvesi. Hayi ngiyadlala malume uyothuthuka ngelinye ilanga naye. Hayi yothuthuka le ndawo ngiyathemba mina mase ukhona abantu abanjengani abafundile. Hayi izothuthuka. Hey ngane kasisi. Hey ngaze ngajabula ukubona. Nami ngiyajabula malume. Nami sengihlala ngedwa phela la ekhaya nje ububona nje ungafici umuntu. Awakusanga ngisafika ngisho umalumekazi. Ukusabheda ngalapho mshana kodwa maduze nje khona sengithembisiwe. Ngcono ke sekuzoba nesiphithiphithi esikhona. Ya mshana bungasho ngani bengizikuhlabeza kwakhona la estopini. Bengifuna ukukusurprise. Ungisurpriseile ngempela. Hayi thatha impahla ubeka lapha ya. Buya sixoxe mshana. Ngane kasisi sekhuleka nje. Manje mshana usho uthi uhambile wayenyuvesi wafunda kodwa manje umsebenzi awutholi. Malume inkinga leyo ama angazi ngifundile malume ngiphasile kahle umsebenzi nje inkinga. Abanye abantu engifunda nabo awutholile umsebenzi kumanje ngisikhuluma basebenza manje angazi noma yibhadi elimina noma elimnyama noma kwenzakalani ngoba malume ngibuyile inhloso yami bekuwukuthi ungisize uzame noma ukushisa impepho ukhulume la kubantu abadala ukuthi bengikhanyisele angikwazi malume ukuthi ngingafunda iminyaka emingaka. Kodwa manje ngathi kuzoba inkinga lokho kodwa ikhona iplan enginayo mina engakusiza. Eyiphi malume leyo ndlela? Mshana unobaba la engimaziyo oyinyaka. Ngicabanga ukuthi masingakuyena angafike ashayela amathambo lapha asitshela ukuthi inkinga ikephi mhlambe mawuthi khona inkinga ekhona ekuvimbile ukuthi ungawutholi umsebenzi. Inyanga malume? Inyanga hayi ngiyamazi lo baba. Ushawa sana ahluleki indawo. Mina malume angikholela ngezinto yezinyanga ungitshela ngazo manje. Into engiyidingayo nje ukuthi ukhulume emsamo, ukhulume nogogo noma ukuthi bengisize, bengikhanyisele ukuze nami ngithole umsebenzi engiwufundile. Ngiyakuzwa mshana. Kodwa ukukhuluma emsamo angeke kusize ngoba ngeke sithole impendulo ezanele. Kanti mase yakuyona lenyanga le izositshela ukuthi inkinga ikuphi mawuthi ibona abantu abasekhaya abadala abakuvimbile. Uzobele seyasitshela ukuthi kumele silungise kanjani. Kanti mesishisa impepho kuphela izophelela lapho ungalungile lutho mshana. Angizwa kahle mina malume le nyanga yakho ongitshela ngayo manje.
Hhayi mshana, ngeke, kumele siye enyangeni ukuze uzothola umsebenzi nawe. Awukwazi phela ukuthi ungafundela mahhala isikhathi esingaka. Malume, mewukuthi uyahluleka ukungishisela impepho, ngingayishisela yini mina impepho ngiyikhulumeli? Hhayi. Ngoba eyokuya enyangeni angeke ngize ngiye enyangeni. Ukuyishisela wena impepho angeke kwenzeke mshana, kuzofana ukuthi uyayidlalela. Impepho kumele ishiswe umuntu omdala ekhaya. Angithi malume ikona lokho engikucelayo ukuthi ngicela ungishisele impepho. Kodwa into ungitshela ngey'nyanga. Iy'nyanga zizosiza ngani? Inyanga mshana nami izositshela iqiniso lonke. Ukushisa impepho angeke usisize ngalutho mshana. Kuzofana ukuthi siyayikhulumela nje lapha emsamo nabantu basekhaya. Kanti ukuya enyangeni kuzokusiza ngempela mshana. Kuzokukhiphela iqiniso layo yonke into eyenzakalayo kuwena. Malume, enyangeni angiyi. Hhayi mshana, kuzomele siye enyangeni uma ufuna ukuphumelela. Ngizophumelela mina malume ngoba kuyacaca ukuthi uyahluleka ukungishisela impepho. Ngisuke eThekwini nginethemba malume ukuthi njengengane yadadewenu uma ngicela into uzongisiza. Kodwa kumanje ubhizi ungitshela ngey'ndaba zey'nyanga, iy'nyanga engazi ukuthi zizongisiza ngani. Hhayi mshana, iyona into engakusiza ngayo mina leyo. Akukho kuye. Ukuthi nje siye enyangeni. Lo baba ngiyamazi mina, uzokusiza mshana. Mhlawumbe uzokupha ngisho umuthi-ke ukuthi masu-aplaya laphaya emsebenzini lo uyifundele, kube lula ukuthi bakuqashe. Iyona nkinga-ke leyo indaba yomuthi. Angifune muthi mina malume, ngifuna ukuphumelela. Mshana, nginendlela njengamanje. Ngathi le nkulumo yethu ayisizi ndawo. Kumele ngihambe njengoba nje ubona ngilungisa amatheku. Ngiyaqoka manje, ngiyahamba mshana. Ngcono sibuye sikhulume yabo. Awuyicabangisise kahle lena. Hhayi malume, kodwa ukuya enyangeni mina angiyi enyangeni. Upheke lapho, ngifuna ukubuya kuphekiwe. Usizile nje wafika. Bengingazi ukuthi ngizodlala. Doesn't matter where life takes you. It doesn't matter if you could die tonight. Doesn't matter if somebody hates, just live your life. Just live your life. Doesn't matter if you don't get through. Life is a huge battle to win. Know that your body won't say the same, but you know your heart is there to carry you on. It's there to carry you on. Mangizokhuluma iqiniso, I don't like this kind of family. Mozolalela kahle, you won't like this kind of memory. Hayibo. No, kodwa usakhona. Alright, kodwa mama. Ngiright, unjani? Ngiright. So esagcinana. Angisawazi nje nami niyasagcinana ngayo. Hawe ma, kunjani lana? Ngiright nje noma nje ngiyibhorele ngizobhekela ummbila yakho. Wethi ngizotshontsha nami. Hawe ma, waze wakhula. Ngiyakufana nje, so ngagcina uhambile nje eThekwini siyofunda. Ngahamba bethu ngafunda ngaqeda, ngahlala-ke manje 2 years. Bethi ngiya-aplaya bethu funa umsebenzi angiwutholi, yabona nje. Khululeka, umsebenzi usazowuthola. Nini? Yabo, sewukulinda iyoziqhamuka lo msebenzi, khululeka wena. Ngikhathele mina manje kuleli. Sivakashela kuwena nje la emakhaya indawo. Ngizo-check-a phela ekhaya hlampe ngoba kade ngagcina nokuya ekhaya yabo kwabona kade ngabagcine, so mhlawumpe ngizo-check-a khona umnyakazo uzowenzakala mhlawumpe noma ngibuyile khona ushintsho oluzoba khona, kodwa nje wena uthi wena khona ushintsho oluzoba khona ukuze la emakhaya uqonda ukuthi uzothola umsebenzi la emakhaya, kade ngibona ngiphuma la evandini. cha bese mhlawumpe kuzoba khona ushintsho oluzowenzakala uma ngisekhaya. Nomalume-ke futhi engitshela ngey'ndaba zey'nyanga, angazi iy'nyanga zani mfethu nokuhlola shem. Inyanga manje nginaphi lana emsebenzini uzowuthola? Angazi. Hhayi, khululeka-ke enyangeni nje into yokugcina ongayi kuyona ngoba awuyi nje lapho ususukhala, khululeka awuyi nje lapho. Nomalume ngimtshelile mfethu ukuthi angifune iy'nyanga nje ezoba involve empilweni yami mina mfethu. Wayena nje loyo malume wakho umtshele ukuthi nje akukho nyanga ezoya kuyona nje ngoba ngisho nje akukho nyanga oya kuyona. Manje mfethu impilo yami iyinesi.
Akho mpilo yakhe eyinesi la, impilo isazoqhubeka, usanda kuqeda, ucasuka ngokuqeda manje, ucathi uzothola umsebenzi wemanje. Hayi mfethu, mina ngifuna ukuphila iphupho lami lokuyofunda fezekile, bese lo msebenzi mfethu, impilo yami isitakile. Hayi, khathi u-apply ngithi aplayanga, wathathwa ngosuku, walinda isikhashana. Nokumsebenzi izowenzeka njalo. Sekuyisikhathi eside babe, 2 years. Hayibo, ngeke phela. Sanibona bhuti Themba. Yebo, uyaphila kwami? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Bhuti Themba, ngidinga usizo lakho la. Umuthi udinga usizo, ngabe udinga usizo olungenani? Sithi mfethu ngifuna umsebenzi, bengizocela ukuthi ungikhulumele nomalume wakho, sithi umalume wakho eyikhansela. Ukuthi kunemuntu odinga isikhala, odinga umsebenzi. Kuleka nginomtshela mhla ekhona ngoba okwamanje akabi khona. Ukukhona ngabe sengiyamlanda manje. Ngizomtshela masebuyini ngoba nami angikazi ukuthi uzobuya nini. Awukakazi ukuthi uzobuya nini nawe Sango? Nami angikazi ngoba isenesikhathi ehambile kodwa sengenzeka akabuye noma yini ey'nsukwini. Kodwa-ke ngizokutshela kona ukuthi ngicela ungabambeleli kulo msebenzi ngoba asibe baningi abantu abangenile. Ngabe uqhubeke uzama kodwa-ke ngizokuzamela masekhona. Yabo ngize lapho Themba, uwena kuphela manje umuntu esengithembelekele ukuthi ungakwazi ukuthi ungikhiphe kule situation engiyona ukuthi ngithole umsebenzi. Ziningi izinto engibhekene nazo and futhi unemployed nje kuningi okwenzakalayo empilweni yami nje ukudinga imali. So nje uwena nje sethembele kwena ukuthi ungakwazi ukuthi ungikhiphe. Hayi kuleka, ngizomtshela mhla efika. Uma ukuthi-ke usengitshelile ukuthi ukhona umsebenzi ngiyofika kimi ngizokutshela. Imali lakhe Themba. Alright, ngiyabonga bhuti Themba. Njani? Walele mina nje wenze njani? Vuka. Hayi, vuka mshani. Akulali mina nje. Suzenzile into zasendlini kodwa. Mina ngiqede yonke into. Ngizohlala ngenzini la? Hayi ngcono. Lalela. Uyakhumbula ngithi ngithe kunobaba lapho inyanga ozokwazi ukuthi akusize mayelana nenkinga yakho lo msebenzi? Malume ngitshelile Nkosi yami ngendaba yenyanga ukuthi enyangeni angiyi. Uqonda ukuthini manje uma uthi awuye enyangeni mshana? Malume ngitshele kwayizolo ukuthi enyangeni angiyi. Uma ufuna ukuhamba uye enyangeni, hamba wena, mina angiyi lapho. Mshana, uyawufuna umsebenzi? Ngiyawufuna umsebenzi futhi ngizowuthola ngokuthi ngikhulume nabaphathi ngoba wena kusobala ukuthi uyahluleka ukungenzela lokho. Mshana, mina ngithi so enyangeni, uyangizwa? Malume angiyi enyangeni. Uma uthi awufuni ukuya enyangeni, uzohamba phela la ekhaya ngoba kuyacaca ukuthi awufuni umsebenzi wena. Malume ngiyawufuna umsebenzi, ukuya enyangeni engingakufuni. Yini inkinga ngokuya la eduze? Iseduze phela la. Noma kuthiwa ikude malume, enyangeni angiyi. Hey mshana, ngathi usuyangidelela-ke manje. Ngenkulu inhlonipho malume, kodwa enyangeni angiyi. Mshana, ufike wangikhalela la, wathi ufuna ekusiza. Manje mase ekusiza uyaqala uphikisana kanye nami. Malume, into ebengifuna ungisize ngayo, uhlulekile ukungisiza ngayo ukuthi ungikhulumele nabaphansi. Kuyacaca ukuthi uyahluleka ukwenza lokho, kodwa into yokubhizi ungibelisile ngayo ile nyanga yakho engingazi izongisiza ngayo. Mshana, ngithi siyahamba manje senyangeni, uyangizwa? Uyangizwa mshana? Uma uthi awufuni phela ukuya enyangeni, uzophindela le eThekwini la uqhamuka khona. Mhlawumbe nalokho uzongisiza. Kumele uqoqe kwamanje uma uthi awuyi la ngithi asekho. Sukuma senyangeni, sukuma. Izosisiza inyanga. Ngifuna inyanga. Hey, asahambe mshana. Ngicasule mshana ngene. Makhosi. Yebo. Yebo njani baba?
Siyaphila njani? Hayi, nami ngiyaphila. Ngize la nomshanami ngicathi uyamazi. Umshanami lapha ekhaya. Uke wahamba eminyakeni edlule eyangapha emadolobheni ithi uyofunda uyobheka izikole. Ngenhlanhla wasithola waseyaphasa nasesikoleni waphasa ngamalengisi. Kodwa inkinga la iba khona ukuthi umsebenzi akawutholi. Usezame zonke indawo sekuphele iminyaka emibili engawutholi umsebenzi. Ontanga yakhe befunda nabo sebeyasebenza abanezimoto. Kodwa yena akawutholi umsebenzi. Size ngalokho makhosi ngicabanga ukuthi ungamsiza. Ibambe lapho. Makhosi. Singalese ude kakhulu. Ngiyalizwa udaba leni. Umphephethela la. Phephetha ungasabi. Phephetha na njengomalomo wakho. Khulumani namakhosi amakhulu. Khulumani namakhosi amakhulu. Umshana unenkinga eningi. Umshana unenkinga engaphezu kwamandla akhe. Umshana ngibona ukuthi kunogogo wakhe osewadlula emhlabeni. Ngoba sewadlula nje emhlabeni logogo wakhe uyabuya uzongena kuyena. Kahle lo mshana unesiphiwo. Makhosi. Uzomela ukuthi ahamba uyothwasa. Vumani bo. Siyavuma makhosi. Kuzomela uyothwasa. Mengabe ngenze njalo zonke izinto zakho izomlungela. Ayikho into ophinda imvimbi endleleni yakhe. Makhosi. Manje makhosi njengokuthi umntwana kumele ayothwasa, ikuphi esingakwenza ukulandela ukuze siqhubekele phambili nalo lolu daba makhosi? Kona kusazoba nzima kakhulu kumntwana. Kusazoba nzima kakhulu. Ngoba usazofikelwa amaphupho. Lawo maphupho iwona umholela ukuthi ahambe uyothwasa. Iyona umkhombisa indlela ukuthi izomela uyothwasa kanjani. Makhosi. Vumani bo. Siyavuma. Vumani bo. Siyavuma. Imali ukukhanyisa. Ungayiphethe imali mshana? Makhosi. Makhosi. Hayi, sekulungile. Hayi. Sathi njengobusho makhosi sokwenza kanjalo. Uzobona namshana amaphupho mase eqhamuka shothi. Iwona amaphupho omholela ukuthi akwazi ukuyinqoba le ndlela. Makhosi. Uyezwa mshana? Ngicela singahamba ke manje. Makhosi. Yabona ke mshana. Ngikutshelile lapha sinenyangeni. Ikosikhulumela into esile nyanga. Malume le nyanga yakhe ifuna imali nje kuphela. Ayikho into etheni efunayo, ifuna imali. Eshilo nje ukuthi uphi inkinga nje ungawutholi umsebenzi mshana. Mina malume ngitshelile ukuthi angikholelwa kulezi zinto zezinyanga zakho. Into enomuthi phakathi nje cha ngiyabona. Usho ukuthi iqamba amanga inyanga mayithamba uthwasa. Ufuna imali nje. Uthatha imali angithi usofuna leyo mali leyo ke. Mshana, ukhalela imali. Sothola imali eningi masusebenza. Buka, unesitifiketi mshana, uzosebenza kahle. Sibe right la ekhaya. Malume mina ngeke ngisathi imali yami ngiyobhala yona. Phakathi wakho ngazama Uzomthakathi lo mntwana. Wena ngani uyadelela wena? Anginamali mina engizohambe ngipha abantu labo ngisa kubona bafuna yini yena ukuthwasa kwani kona lokho. Ukuthwasa phela khona uzoba nawe isangoma njengogogo wakho nje. Ngibe isangoma mina. Musuthwasa uzoba isangoma njengogogo wakho. Ngeke ngibe isangoma. Okay, mshana mbuka. Ungakwazi ukuthwasa musuqedile ungabi isangoma. Uqhubeke nempilo. Yabo, mawuthi awufuna uba isangoma. Angeke ngithwase kwakona Nkosi yami malume kade Nkosi yami kade ngichaza. Hayi mshana ngeke imvula yanetha sihambeni sendlini ungcono usuqedela khona ukuxoxa. Kodwa kumele ungilalele mshana.
Sitolo wena uyaphi? Anama ngizathu nginambisambisane ngiyaphila wena. Ngiyaphila. Ngi-right. Ehe bekuphila izolo. Umalume ke engifose ukuthi siye kwinyanga. Inyanga futhi kanti mina ngangithini ngoba ngithi ungayi enyangeni. Bengizothini mina? Hayi mina nomalume ngathi Bengizothini mina? Sihambile ke kuloyo nyanga leyo mfethu bengitshela ukuthi kumele ngithwase. Wara mfethu ngiyabo nje ingakho bengingafuni ukuya kuloyo nyanga. Umthwaso wani wena loyo mfethu? kodwa bona lo mthwaso kodwa vele ibalulekile lezi zinto zomthwaso. Ubaluleke ngephi? Awu uthi uthole nemisebenzi mhlawumbe yabona. Yabo nami ungazazi ukuthi uzothini la kumina nje ngiyona usheshe uthi umthwaso wani lokhuluma ngawo ngithi ngiyakutshela ukuthi angifuni ithwasa mina. Una uzongitshela ukuthi ubalulekile. Ubaluleke kephi? Mama yabo lento nawe ngathi awuyiboni izosiza wena. Ingisize ngani? Yabo lo malume wakhe kusho ukuthi ngoba uyazi ukuthi ngithi wena mncane umalume wakhe omdala yabo. Mhlawumbe uyazi mhlawumbe nawe wasizwa yikona nawe. Abo mina angiyikothwasa yebo. Umalume ngimtshelile njengokungiphoqa kwakhe ngithi ukuthi siye kuloyo nyanga leyo. Uzokusiza nje ukuthwasa. Uyena-ke ozothwasa. Engithi uyena ongiphoqile ukuthi ngiye kuloyo nyanga leyo nyanga ndini leyo yangitshela ukuthi kumele ngithwase. Uyena-ke ozakothwasa mina angiyikothwasa. Ima-ke uqonda ukuthi uzohlala la emakhaya. Ngihlale la emakhaya ngizozama imali ngibuyele la ngiphuma khona. Mhlawumbe kuzoba ngcono ngoba uma ngihleli la ngiyafundekela nonke ngokuthwasa uwena ukuthwasa umalume uthwasa iyinyanga uthwasa yini kanti? Kodwa mama nami uyabona ngempela nawe akunasidingo futhi naloko. Awucabangi ukuthi vele uhambe-ke uyozama amatoho. Ngizozama imali ngibuyele emuva cause indaba zokuthwasa mina nokuthwasa. Ngcono ukuthi uzohamba nami angihambiselani nami nalo ukuthwasa. Bengithi phela mhlawumbe umalume wakho uyazi usizokusiza. Muzongitshela ngokuthwasa ngoba vele ushilo ukuthi awuzazi ukuthi uyaphi. Ubuye la uhamba khona ngiqhubeke nendlela yami esitolo ngoba nje uzongisanganela. Manje ubuka wena ngathi ula ngiqale phansi ngijike. Angikwazi phela uma ususangane ekhanda. Awona ususangana sesihamba sesitolo usiyakhula. Bangaphendule ubani ongangibonela yena mtshele nginomyalezo. Ubani ongangibonela yena. Mshana ngathi uyasanda ukudlala namanje usalele. Malume ngiyagula nje. Namanje sekuqinile lo mkhuhlane. Anophezi. Kodwa mina ngisole ngathi akusewona umkhuhlane lo kuphela. Usola ukuthi yini malume? Mshana ngathi uyakhumbula inyanga yasitshela ukuthini? Malume ngeke ngagula ngibelisile ngeenyanga. Mshana ayithi njengoba sisenyangeni nje yasitshela ukuthi kumele uyothwasa ngithi. Manje ngisola ukuthi iyona lento ekugulisayo mina ngoba ufuna ukuyothwasa. Malume angigulisi ukuthwasa mina. Ngiyagula nje ugulo kwaNomba. Ukuthi kuqondene nje nokuthi nale nyanga yakhe ithe ifanele yothwasa. Iqinisile nje inyanga ngeke waqamba mama ngiyayazi mina. Malume angikho esimeni esiright ukuthi ngakhuluma nawe ngiyagula Nkosi yami ngicela ukuphumula. Mshana kodwa nawe ngasugula kakhulu kodwa right? Ungazi ufe phela. Ufuna ukuzufe? Kumele ngive malume nokuthi ngiyothwasa. Mshana ngeke mshana mina ngivumi mshana. Asihambe siyothwasa. Izinto zakho izoba right. Malume angikho ukuthwasa. Mshana ukuthwasa angikho. Mshana. Lethi isasa sadlala wena. Nogogo wakho wayisangoma ngithi uyakhumbula. Manje wena njengoba unqaba nje uyena lo ongenile wathi hambe ezinyathilweni zakhe. Akuwona umdlalo lo mshana uzoshona ngempela. Kumele ngishone malume kodwa ukuthwasa angikho. Ngihlulekile-ke mina mshana. Ngisiza wena ukuthi uthole lo msebenzi obuyele kodwa ufuni futhi ngikusize. Malume uma ngikhulumela nabaphansi kwasekuqaleni ngifike ngosuku lokuqala ngaba ngiguli nje. Mshana awusali ucambalala kodwa la ngizolokhu ngibuya ngizokucheck. Kodwa awuyicabangisise kahle lento engiyishoyo mshana. Okay malume. Ayikho into oyidingayo mhlawumbe ufuna ngilethele yona.
Hayi kulungile mshana nami ngisaphuma ungathuki uma ubona ngingasekho la egcekeni. Indaba waphathe kanje manje. Ngiyagula bethu. Unani? Angazi bethu ngizothi ngani nje ngiyagula. Umzimba ubuhlungu nje bethu wonke umzimba. Bokwakona nje bethu ukuthi ngilahle. Uyagula? Ngiyagula bethu. Manje uphethwe yini ngoba uthi uyagula? Angazi. Kodwa uyayibona into le bisho umalume wakho ukuthi ngempela kufanele uhambe uyothwasa. Ngiyothwasa ini? Uyabona nje ukuthi awukho right, ubuhlungu umzimba njani. Uhambe uyothwasa. Manje umuntu uma egula kusefanele uyothwasa? Hawu kwangeke Wena uma ugula kusefanele uyothwasa? Uyazi mina wena le ndlela ogula ngayo wakwagula ngayo. Ukugula kwanobuba mhlawumbe ngoba ngizongena i-flu or something nginothi ukuthi fanele ngiyothwasa. Indaba njalo nje menginento fanele ukuthi nina hlezi include ukuthwasa. Yazi awungiphenduli lo mbuzo engibuzayo. Ubuza ukuthini? Ngoba ugula kanjini wakwagula kanje ngaphambilini. Ukugula kwanomba angikabe nginake phela kodwa ngiyagula. Mhlawumbe ngingena umkhuhlane onzima kakhulu. Babe uzongiphendula yini? Lo ugula lokho ogula njengamanje wakwagula. Ubuhlolo kusho leyo nto wena kuphela. Lalela bethu. Ungalokhu ungitshela ngokuthwasa. Wena into engabe uyayibonga nje ukuthi ngisukile ekhaya ngeza la kwena. And mengifika la uzongitshela ngendaba yokuthwasa. Ngiyakutshela ukuthi angikho right. Kwawena ungiphathisa ngekhanda, ungibelesele ngendaba yokuthwasa uNkulunkulu wami. Ngeke hamba uthwasa ukho right ngempela. Umthwasa wani kanti lo? Kodwa futhi ngempela noma kuthiwa sikhuluma indaba zokuthwasa wena bungasho ukuthi uyahamba. Ngizohamba. Mhlawumbe ngisazolulama or something angazi. Ngeke uzululama ungayi uyothwasa ngempela umalume wakho uyasho ukuthi hamba uthwasa. Usiyami ngicela uyeke ukuthwasa phansi. Alright sengizokuyeka okay. Yazi ngicela uhambe bethu. Ngizoyaphi ungekho right? Kusizani ukuthi ube la ngoba ungibelesele ngento engigulisayo kwayona ingiphathisa ngekhaya. Uke waya eklinikhi noma esibhedlela noma ngile eklinikhi kwabona nje bethu bayintshela into engingayizwa nje. Angazi bethu abo nje basho into engacacile. Banginezile kodwa i-medication engimele ngiyisebenzise mhlawumbe ezongisiza. Angazi nabo bebezama bethu ugulo kwanomba. Mhlawumbe ngingenwa angazi noma umkhuhlane noma yini. Ngoba umalume wakho sengiyambona manje uqiniseka ngempela. Yazini mufuna ukuthwasa wena angisekho lapho sengikhuluma ngedwa-ke ukuthi umalume wakho ngathi beqinisile ngempela ukuthi uyabo isho onesi abayiboni lento ekuphethe wena. Lalela mufuna ukuthwasa uzohamba uyothwasa nomalume wakho ndini loyo obhizi ungibelisele ngayo. Yeah, by his wounds we are healed. Bathuse kulile mela kweli ndaba kwenzeka iphutha baba wami. Malume. Ya mshana. Ngizothanda ukuthi ngibonge kakhulu ukuthi ungise kwisangoma. Ya. Ngiyazi malume ukuthi bengekho lula ukuthi anginezanga nendawo yakho njengomuntu omdala ngikulalele. Ngimane nje ngabaklaza kuwena ukukhombisa ukuthi ngingakulaleli ongayona indlela engikhulise ngayo leyo. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho malume. Ngiyawubona umehluko since ngibuyile ngoba khona nje nomunye ubhuti engikhulume naye wangithembisa ukuthi nomani umsebenzi ngizothola. Ngithanda ukubonga kakhulu. Hayi. Qoqopho Themba. Hawu wasiza waqhamuka yazi ngithi ngiyavala nje ngoba ngiza kuwena right kodwa. Ngiyaphila njani? Hawu yazi bengithi ngiyakeni ngikuphathele indaba ezinhle benge wafika ubaba ukhansela la washo wathi hayi umsebenzi sikhona isikhala ungafika uzoxoxisana naye ukuze ezokukhombisa ukuthi ukufaka kumuphi umsebenzi kanjani. Hawu mapho Themba ngiyabonga. Hayi. Ngiyabonga Buthemba usisize kakhulu ngiyabonga Buthemba ungibongeke nenkena ngazi ukuthi ngakubonga ngani ngiyabonga usisize kakhulu. Hayi khuleka ngizomtshela.
Ngiyabonga Bhutheni, Nkosi Hayi, ikubusise. sengisi nami ngiyakini, hayi angisayike manje ngoba usuke wafika, hayi usuyohamba. Hayi, bengikhathazekile Bhutheni, ngibona ukuthi bengingayihluphi isho ukuthi ngeke ngithole nomsebenzi. Ngiyabonga kakhulu. Hayi usuyohamba kahle. Mshana, khululeka, asikho ngisho isidingo sokuthi uzubona. Wena uyingane kasisi wakho. Kuyafana nothi uyingane yami. Njengoba engasekho nje usisi wakho, kumele wazi ukuthi yonke into engiyenzayo ngenzela ukusiza wena mina. Hayi malume, ungikhombise lukhulu, like ungikhombisile nje ukuthi ngiyafana nengane yakho, because ukube bekuwomunye umuntu indlela ebengikhuluma ngayo nawe bengakhombisi ukuthi umalume wami, bengathi nje ngikhuluma nontanga wami. Kodwa nami malume bengingazenzi, sithi nje ngihambile ngiyawubona umehluko owenzakala empilweni yami. Ngithanda ukubonga nakuwena kanye nakuyena isangoma sakho, angibongile kakhulu, uyenzile ushintshe empilweni yami. Hayi mshana, ungakhathazeki. Yabona mina manje into engiyifunayo kuwena ukuthi usebenze, angekuthe khona umuntu osekutholelile umsebenzi. Yebo, into kanjalo noma nginganayo isho, but ubengithembisile ukuthi uzowenzeka ngale ndlela engifisa ngayo nayafisa ngayo. Hayi khululeka, yabona nje basesenze yonke lento le. Hawu wakho lo msebenzi. Ungazi uyixaye kakhulu nje mshana. Hayi yabo malume, uzobona nje wena umholo wami wokuqala into engizoyenza la ekhaya ukukhombisa ukubonga nje okukhulu malume, angisele ngisho amazwi sokubonga. Hayi mshana nami khululeka. Into ebalulekile ukuthi uvuse nawo umuzi wababo wakho. Uwona umele uvuke. Ungakhohlwa-ke lokho mshana. Yabona kodwa zizasebenza lezi zinto zesiZulu mshana. Hayi ziyasebenza kona, noma angiyena umuntu ogxilayo kuzona yabo, kodwa since ngisizakele ngizothi ukubheka nami ngibone ukuthi akukho yini la ngasizakala khona uma ngiphinde ngiba nenkinga. Hayi mshana khululeka. Hayi ngani ngazivele nina intsha yamanje angisakholela kulezi zinto. Hayi kodwa mshana-ke nami uyangazi ngomuntu oyindlela kuyimanje nje ngiyaphuthuma khona la itohe kumele ngilishaya la kadlala. Hayi okay malume, ngiyabonga. Kodwa ngoba usuzosebenza angeke ngisalokhu ngibamba amatoho mshana. Hawu, yonke into izoba kumina manje, khululeka. Sengihebe. Alright. Ngiyapakisha manje ngiqoqa zothi, I am sorry ukuthi ngizonishiya nidle imbuya ngothi, but kuzomele ngiyonipha ntele Jozi ukuthi ngizobuya nini Hayi uyaphi? Ngiyahamba ngesitolo. Hawu, usuyesitolo. Mina bengingashutha ukho la. Angihambanga kwako la. Kuningi babe, kwenzakalile. Okay, ngizoqalaphi? Angithi yakhumbula umalume ebhize ngibeletheke ngendaba yokuthwasa. ke sahamba-ke salapha mengifika-ke lesa sangoma sengitshela ukuthi kumele ngithwase. Okay, ngangayivuma-ke mina lonke leyo. Ngasiqala-ke bethu-ke ngaba namaphupho amanje. Angazi nanokuthi ngafika kanjani la ngangithwasa khona-ke. Ngafika kodwa bathi izinto ethi ngangisiphoqa yabo lento le vele izinto zabantu abadala, izinto ey'kanjalo nami ngaphansi ngakho-ke. Then ngabuya-ke like futhi yonke into isi-right. Umalume nje wangisiza yize ngangekho interested kuzo zonke lezi zinto zakhe, kodwa wangisiza ngoba sengi-right namanje, ngi-right, umsebenzi ngitholile. Jabule mina ngoba kodwa awungalaleli ukuthi awuzokusiza ukuthi hambe udla amagobongo. Yabo ukuthi amagobongo ngabaluleke kanjani? Akona amagobongo. Kona lokho ukuthwasa-ke kona lokho. Kufanele kungisizile bese yaphela sifunda ngamaphutha, ezinye izinto kumele uzenze noma uzwe ukuthi awuvumi. Ufuzwa abantu kuthiwa into izokusiza kumele uyenze. Khuleka mina sengiya-understand nje ukuthi inhlani yakho. Cha vele phela inkani nayo naso sayingathi aphakathi. Ngiya-understand. Kodwa nginte engijabulelayo kukho konke ukuthi uthole umsebenzi nje kuphela ke. Ngiyajabula ukuthi usuyafezela-ke. Yeah, but it's